Waduna Siyo mama Pio Waduna Siyo mama Pio Ashe hold Nyaman ngane zakhe koma ntombi ngapha bakanye ngophezulu kwanongoma lapha engigama konsentindela kuyinqele kaMkhuzulu uyumfomba taphala malende kodwa imsiki sangena ngehla kwamkhulukazi Low battery, please charge. Sanibonani Ningizimu Afrika, sanibonani madoda mabhinqa, sanibonani ke Ngizwe umlando kwamculo intombi semdabukala ngasamqomba ngoba simthanda sithi wonke amabhunga beziyo kwakhe umthandayo. Umfazi omnyama lengoma wayishaya mabhinqa ngenxa yokuthi uhulumeni obandlululo wayecindezele kakhulu abantu abamnyama, abantu bakwaZulu bengakwazi ukuthi bahambele imkhosi yabo. Nikhumbula ukuthi udloko manje vukudla amadoda isilo sakwakhetha, njengoba kuthiwa isilo sakwakhetha ilapha ezalwa khona. Njengoba namhlanje kunesilo sakwakhangela, isilo sakwakhangela amankengane umisa uZulu kaZulu lithini oyisilo sakwakhetha. Uzokhumbula ke ukuthi umlando ke indlu yobukhosi esuke yakhiwe iloyo oyiphosa busa ezweni samaZulu, yiyo kanye indle esuke ehlonza ukuthi kube khona ilanga eliyobalela lapho. Lento ifana nse nokuthi inkosi mayiganiwe inkosi iganwe ondlunkulu, iganwa ondlunkulu. Lokho ngifuna ukucacele ngisho ingane kasayo ukuthi lento yokuthi ke inkosi
mayiganwa ayiganwa zindlovukazi cha indlovukazi yazeka ngelanga la inkosi ikhothama khona uma ngabe ke isilo ngelanga esithela ngalo sesiye emhlabathini siyovunda ukuba siphinde simile ilanga libalele kwaZulu ila kwazeka khona ukuthi hawu sihlele nabo nje sizele nabo nje unoyibanibani uyena ndlovukazi indlovukazi yinye kwaZulu ilo ozala inkosi ngakho ke ngenxa ukuthi ubukhosi ke nezala inkosi liyafihlwa ikhona ke lokho kwenza ukuthi kugcine ke kube nongabazana noma ngabe ke umlando uyaqondisa ukuthi usiko luthi makwenzeka ukuthi kuba ukuthi usiko malenze ukuthi kuba ukuthi kodwa leyo nto leyo iphinde izishintshe ibuyele ekuthenini lo sesihlalweni yena ubone ukuthi makube njani bese ngenxa ukuthi unamandla kungenzeka ukuthi osesihlalweni asebenzisa amandla akhe ebudedengu ngoba lento futhi siyazi ziyashintsha izinto bangaka abantu abaphila emhlabeni abashiya amafabo kubashana bewazela amadodana beganiwe benabafazi bakhetha ukushiya amafa abo ezihlotsheni kunoma bashiya amafa abo ezulwaneni siyosala sibusa bengasekhoyo hoyibuza ukuthi leyo nto leyo idalwa yini ukuthi lo baba eganiwe waphambanisa ikhuni yini eyenze wenza njalo ngoba unamandla angawuphambanisa umlando ashintshe zonke izinto esingazazi ngokomlando wesintu bese ezala izinto ezintsha ngoba nesilandelayo zasungulwa amadoda abafa nabafokazana lokho kwenza ukuthi ke kubalekile ukuthi sizazi ukuthi ukuphila kwethu emhlabeni azili ukuzokhonza kuphela sizokhonza saluleke siphile sakhe izinto ezikhona nezingekho manje ke lento engishoyo ke ukuthi ke ibaluleke kakhulu ngani zakwethu manje ke ngani zakwethu ufuna nizwe le ngoma angizukuba mude nganza kwethu kodwa benginto engihlazile uZulu wakithi ngoba ngomhla ka-24 September usuku olukhulu kakhulu usuku lapho okwakhothama khona ilembe eleqamanye amalungu okukhalipha lento behlezi kamezi utewula abafazi bakalomgabhi betekula behlezi emlovini bethe akakubusa kabankosi ke uteku ke yihlaya elahlekwa abafazi bakalomgabhi bethe hawa kulutho lapho ngeke belutho lapho kodwa waba wona makuthiwa yilembe eleqamanye amalembe ngokukhalipha kusho ukuthi lokho imbazo eyehlula ezinye imbazo ngokukhala usuku lomhla ka-24 lomhla ka-24 September ngiqophe umlando ngihamba nomthandeni umfaka amanqele sibheke ebhizi khona embizo ngiyabonga kakhulu umthandeni ngiyabonga kakhulu ukuphosa kwakhe ukushishimisa ukuthi mfowethu uhlonipha abantu baseGoli bahambele emcimbini obaluleke kakhulu ngifuna ukusho nje lokho umthandeni umfaka amanqele uyiqhawe elisebenzile futhi eligile izimali
ngisho ukugeza kwakhe njoba ekwazi ukumela ingezo wayikhanda wayenza kule level ekuyiyona yebo umgqumeni wacindezelwa isimo sokuthi ama social media engakabi lento ayiyona umgqumeni wageza ubheka umuzi wageza umahawokela wageza kodwa ngokuvunwa yithuba lokuvunwa isimo sokuphila samanje umthandeni ungenhla kuwo wonke amagcokama ake abakhona ungenhla kuwo wonke amagcokama ake abakhona alikho igcokama eliyofika kumthandeni ngoba siyisizwe esingakwazi ukusho into futhi esixokizayo esiyovuma kuphela umuntu mayengasekho engasawuzwa ngisho ingane zakhe zothi mayizwile bese inxapha leyo nto leyo iyicala kakhulu phambi komhlaba umuntu mayenze kahle noma egalelile kubalekile ukuthi avunywe nje umhlaba uzwa kusingenqeni ngokwesweki nokufaneleka emabhinqeni ayikho embasada edlula umthandeni yabona mayithi ke ngisho emdletsheni ngela kithi ngisibuko samajongo isibuko samanono yonke lezo ngoma maye ngafa namhlanje umthandeni noyidlala bese nithi yebo yena ube uyena kodwa lokho yobe sakusizana wena lokho okwenzayo uyokuthanda yini makwenziwa kuwe kuzoxoxelwa ingane zakho zithiwe hayi ingane zami ndizalwa indoda bengakukhuthaza abantu yebo inkuthazo kwesinye isikhathi yamona umuntu kodwa maye sekhulile umuntu uyadinga ukuthi abuyakwazi nje alazi iqiniso lokuthi uyinkunzi usebenzile umthandeni siyabonga mfana wakithi siyabonga kwaphose kwenyathu siyabonga gcoka amana kaMashando siyabonga gcoka amana kaMashando umhlaba ukhilela imanga nangenhlonipho nobuhlakani bakho ukhele izimanga ngibonga futhi ukuhlonipha kwakho ukuthi sihambe nawe siye eGoli siye le ethembisa embizo shisa inyama la kwenzeka khona imicimbi njalo mangabe kuyi Heritage Month kusuke kuhlangana wonke amaciko egubha usuku lwelelo njengoba sengichazile lokho kusemlandweni lokho futhi kubalekile ukuthi sikwazi njengesizwe samaZulu nanjengesizwe sama-Afrika namanje ke ngithi kanza kwethu ngiyabonga ibo sagolo hambe kahle kakhulu ngawo yonke futhi indlela bese ngibuya ke ngithi cha kubalekile ukuthi sizwe samabhinqa sizwe sama-Afrika njengoba bengikhuza izakhe phanoyini ngenza into engakaziyenziwe umuntu bengihamba nawo futhi uphosa kwenyathu ukushishiliza ngithi mina kubalekile ukuthi siyazi lento yokuthi uma sizele emhlabeni singabantu singamadoda sizele ukuzodala kubalekile ukuthi sizale sigile izimanga namanje ke ngisho njalo ngimile ngithi umlando wokuthi iKing Shaka Airport ngikhuza izakhe kuzo zonke idalathi njengomuntu ohlanyayo nanjengomuntu odakiwe leyo nto leyo ihlonza khona ukuthi umlando wethu kubalekile ukuthi ushintshe ukuthi sazi ukuthi leya iKing Shaka International Airport njoba ilanga lizobalela kwaZulu kabusha namhla 29 October lezo zinto kubelekile ukuthi sizinake futhi sazi ukuthi ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi uZulu wethu uhlangane ube indeyodwa namanje ke ngithi ke mina kini ukukhuza kwami izakha ebhanoyini kukhombisa ukuthi siphethe kangakanani si in charge futhi ngiphinde ngibonga kakhulu uJola Simalema mfowethu ukhuluma amagama wahlonza amagama amakhulu kakhulu emlandweni wesizwe sama-Afrika
as we are the president that represent the African continent as a country. Julius Malema is the president that represent the African continent as a country. So lokho kukodwa ukhomba ngokusobala ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi leyo nto leyo sihlonipho into umholo njengalowo asuke eyishilo. Umholo ngabalaleli abanye abaholi akuyena umholi loyo yinja. Umholi ufanele abalaleli abanye abaholi ukuthi bathini noma bengabheda kodwa babhede ezwa. The leader that does not listen to other leaders, that is a foolish leader and a foolish person and a dumb human being. Lokho ke engikushoyo ukuthi uJulius Malema kathela kwaZolo ukhuluma amagama amakhulu wathi there is only one king in KwaZulu-Natal ekhuluma aligned with the constitution. Yangithi ngithini yebo inkinga ikhona endlonkulu kodwa i-constitution yakithi nezinkantolo zikwazile ukuthi ukuhlonza ukuthi uzolumiphi enibalekele ukuhlonipha lokho uma lento yokuthi noma bebeke impukane noma bekabeka ikati sokuthi bayede sikuhlonipha ngokwanele lokho kuyomela ukuthi sikuhloniphe futhi abadukile inhlobo nje ngoba umlando uyayihlonza wona ukuthi kwaZulu noma in Africa make kwaba nje kuba nje bese kuvela ibhubesi mahlangana lelinye ibhubesi lizala ibhubesi usobala nje umlando ke kuyenzeka ke ukuthi ube nezinsalelo nama challenges kodwa kuyobalekile ukuthi sikuhloniphe lokho kwaZulu sikwayeka ama personalities nama personal vendettas nanokuthi sifisa ukuthi kube njani kodwa silandele lokho sikuhlonzile. Ngakho ke amagama kaJulius President of Africa Malema awashilo mayethi kwaZulu the Zulu kingdom is our only kingdom that is still united and solid in Africa. Those words that you always portray and express, Malema, the way you give us respect as a Zulu nation, we must acknowledge and we acknowledge you. And we really admire the way you always express indlela siyona thina. Udelela impela wena mbombo kanyowo Malema kodwa uZulu awudlalile kuwona ngoba uyasazi ukuthi sinjani futhi okunye ngisho kuthiwa ngathiwane ngawe Malema kodwa iqiniso uhlezi liphahluka ngisho bangahlangana nawe bakunika oshize emakhoneni kodwa make waba phambi kwabantu you always express the truth because you know that the truth is unjustified. The truth is always a human nature expression. Ngiyabonga kakhulu mfoka Malema lapho kakhulu usebenzile kakhulu bese ngiphinde futhi ngisho ukuthi the way I've expressed myself ebhanoyini is a symbol of who you are as Africans. Everyone must know who we are. Bese ngisho ukuthi weMangcobo namanje ngiyasho maphinca angihlanye mina ekhanda yebo sometimes ngiyahlanya kodwa ngihlanyela umuntu ongihlanyelayo yebo sometimes nginayo inhlamba ngiyathuka kodwa ngithuke nje ngazingeli lo Mangcobo okhova abaculi ngizwile ukuthi le emcimbini kaJobe umthobisi umuntu wasithole ngiyabonga kakhulu umthobisi osebenzile bengalindele ukuthi umuntu onjengawe
oyincithe njengawe ohambe khotha izinqatha abanye abafana angakwazi ukuthi finally azimele enze into enkulu kangaka. Umuntu obesitholele welanga lo waqhunyiswa ngempama kwaNongoma ngeminyaka yawo-2015. Namhlanje ngiyamgcoba ukuthi cha ufanele ukuba inkosi yeintatheli ngoba yikho leyo intatheli zivika zivike ngisho isithombe ukuthi ize ife ingakwazi ukuthi kubonakala ukuthi khonke isithombe sangasayanga kuyo. Inaka impilo zabantu intatheli izikhohlwe ukuthi nayo izele uzophila emhlabeni. Ihori sarale ngathi shu bese egcina usuku leyo ntatheli iba imfaduko. Namanje ke ngiyasho ukuthi mina mfowethu Mthobisi Mfokasithole ngiyaxolisa ukuthi ngingafinyelela emcimbini wakho. Uyalwazi udaba ukuthi wena odale lokho. Ngangicelile ukuthi vele ngizoya eGoli ngomhla 24 kodwa ngicela ukufika ngehelicopter kuwe bese ngibuye ngiyabuya. Wahluleka wena ukungithumelela geographical landscape lena esho ukuthi ichopper mangifika ngayo izolenda kuphi. Wahluleka ukwenza lokho ngenxa yobudomu bakho kodwa ufundile unamajazi manje akulona icala lami lelo. So ke therefore ngiyabonga ukuthi umcimbi wakho ube impumelelo. Ngibonga futhi kwimeya yaseNkandla ubheje ukuthi akwazi ukuthi abeseka umcimbi. Phinde ngibonge ukuthi amsanga Mfokantuli yokuthi enze ijustice yokuthi loya mcimbi owenzile Jobe Mthobisi Mfokasithole welanga newspaper nahlangana nomasipala abaphethwe i-IFP iNkandla kanye neKing Cetshwayo. Lokho kwaba into empumelelo enkulu kakhulu to your event. Where there is good, we must express good. Where there is something to give round of applause, we must do it. Where there is bad, we must say, fuck off. I'm the noble person and an honest person. I'm the leader of generosity. I express generosity. Ulu wenze kahle. Bheje wenze kahle. What else to criticize? Nothing. But next time, mnabheda ziyakhala. Uyangazi Ntuli uyangazi. Thamsanqa uyangazi. Mina ngincane nalade ngiphuza khona ngayizolo. Angincane nalakade ngijova khona ngayizolo na kanjalo nesi bayisesangene fusak nes fusak. Injalo nje. Ngoba we can never create amarobot akusasa. Never. We must create noble human beings who will express honesty and love and appreciate where is due and criticize where is necessary. Uyangizwa Mphembe. Uyangizwa Ntuli. Unjalo ke ziyakhala. Into ke ngishoyo ke ngani zakwethu kulomcimbi kaJobe kuhambe kahle. NaseGoli kwahamba kahle. Wema akujolo kanje lemosa phela emhlabeni. Wema Ngcobo awuhlela umcimbi kanje namosa phela emhlabeni. Uyisithuthi impela windlumdlumu yedemoni elizobulala uMaskandi. Thatha inkinga zakho zelawo neinkinga zakho zokuhluleka empilweni bese ubona ukuthi na umhlaba olahlile bese ucabanga uzofaka egeja la uzokuza intando yakho utakiwe mbombo wenja utakiwe. Wema Ngcobo othokozani langa lapha laphuthwele lapha hey angithi unehlobo yonke indawo gogo ngexolisa lapha Mthobisi ngiyaphuthuma lapha ngiyangala ngo3 ngoshaya 3 ngafikele hawu shembe ngoba sekuphelele ngami. Uthokozani langa artist enkulu kakhulu enomlando. Lento yokuthi si appreciate abantu ngoba bengasekho kuyicala. Ngibongile kakhulu SABC1
uma becabanga inkosi yembongolo bam-appreciate bamncome esaphila u-12 because it belong to the first group of Maskandi eyakwazi ukusungula uMaskandi. Lokho kukodwa ibona Pusishukela 12 Moses Mchunu bese belanywa umfazi omnyama, belanywe oWasheli Mhlophe, belanywe oSipho Mchunu, belanywe olukujana oBhekumuzi. Ubhekumuzi ukuthi kakhulu ngenxa uBhekumuzi waqala wadilika kakhulu kwilokho njana kumbaqanga. So ke manje ke engushoyo ke lokho bahlonishwa kakhulu. uThokozani Langa lomshipisa kanje wona Mgodoyi ushipisa uThokozani Langa uzoshipisa abaculi nabafana abahithayo nabanama hit ngo 3 minutes later uthi bengabe besadlala lesi jingi sakho se-event winja uMgodoyi winja. Leyo nto leyo wrong kakhulu futhi uma bengakutsheni laba ngoba bencenga imvilophu wokwazi ukuthi bakuzonda. Ngakutshena mina waye Mangcobo ngakutshena ngathi uyayazi imizi kaBaba usohlulekile ungizama ukungizingela la namanje qhubeka ungizingela ngeke ungenzela ukuthi uyinja uMgodoyi angikwesabi uzochaphaza umhlaba enguphethe njengopresident wamabhinqa. Mangcobo uMgodoyi la you don't come with an attitude, la you don't come with an agenda. KwaMaskandi la kusemabhinqeni la kuphethe thina la uyamajina lo mcimbi wakho Mangcobo ukuthi ukube uyidedele zonke zaba kwaba fair yokuthi namhlanje ngabe sakhuluma ngawo, kodwa ngoba une-agenda unenzondo yeqiniso uyinja uMgodoyi. You have failed. You have failed. Uzogcinaphi? Kusasa will be no more. Tomorrow I will be no more. But the legacy of mine will speak to the future. The legacy of yours will speak to the future. Where is justice on that? Ubaba njani uhambe eklinya amazinyane esibayeni ethi angabe khona inkunzi ezokhonya kusasa? uMgodoyi. And I hate you for that. Nani baculi nimGodoyi nezinja nje. Lezi ngcethe yabona ikiti engihlukumeze ngokuthi ngo-12 mina ngibona ingegeka mahlale lizongena a legendary artist, a legendary producer izongena emini kwabhanga ngenxa ukuthi incenga iphalishi, incenga ukwethenjwa, incenga izinyo. Kodwa akekho umculo njengoNgiga owasebenza nomqumeni waphinde waproduce abaculi abaningi, ulekelela abaculi abaningi ngisho amahiti amanye kaMthandeni nawo abanye abaculi abaningi aqhamuka ongiga kamahlalela, kodwa izoshipiswa ngenxa yendlala. Kodwa wabonga uMfokandlovu ebongela ukuthi at least I've get on stage, ngoba kwi-previous event wezela ubala eThekwini wabonga khona lokho ukuthi noma ngingaperforma ngo-9 ekuseni ngiyabonga khona lokho. Kodwa lonke lento yenzeka emhlabeni wami ngumongameli walelizwe likaMaskandi, ngumongameli welizwe lamabhinqa. Where is justice on that one? Nizinja bahlali bemcimbi nizinja, you are not doing justice. Nifuna ukuthandazwa nokubonga nokuvunywa. Uvunywe ngani yona? Uvunywa ngani yona? Novunya abafazi beni eMalaweni ngeke la kimi kodwa nje. Try it my friend, try it. I wanna see. Insizwe iyaqonda, ayihambe gwenqizi ibambe mema, hambe yona imicimbi yabantu iyaqonda. Insizwe iyaqonda, qonda ngifuna ukuyibona, qonda. Mina nginayiphi ngineqiniso, kodwa iqiniso elichallenge wayo liba yimpi mawulivikele. Ngiyabonga.